Mukele waSmith Africa TV kusayona insizwa siqende washibase njengamanje uyabona into kwami kuhle kuhle emva kwami kuhle phambi kwami nginkanko nje kamnandi ngiphasi nendawo omama bethu esibathanda kakhulu bakwamngoma phansi eMkhomazi umama wethu uvumile emngoma njengamanje sinikeza ithuba lo siyabingelela kwaSmith Africa TV. Siyabingelela kakhulu ukubona bonke abantu emakhaya uvumilo kaMngoma lo wakacenge kabhala ngosibani ibhala amaphesenti khombeni madlela afana ugoqa Sontana. Suka na usuzwile emlaleli mbukeli waSmith Africa TV mawami njengamanje uphuma e-stage njengenjwayelo ubukade ugila izinanga kwasangana abadala kwasangana abancane each and every time mo perform kuma event emaskandi bonke abantu mongena e-stage bavele basangane yini into edala ukuthi abantu basangane ubuqhawe bami noma ubuqhawekazi bami noma ukuba kwami yigagu nangendlela engideliver ngayo imessage nangendlela engicula ngayo nokuthi ke enye into engayiqaphelayo ukuthi kwakufanele ukuthi ngicule ngingaculisi komunye umuntu kodwa ngicule njengovumile manje abalandeli bawo wonke ama-artists akhona nabathandi bakaMaskandi bayangithanda mina ngoba ngicula into engaxabani nomunye umuntu although ngingumholi wendlovukazi sikaMaskandi Sonkana kodwa angixabani nabanye abantu iyona ke leyo nto edala ukuthi abantu bangithanda into esingayigqugquzela nje ukuthi abasihloniphe njengabantu besifazane ngoba inhlonipho asiyithuli iyona ke into ibuye isithena amandla emculweni kaMaskandi. Mawami siyabonga futhi ukhumbuze nombukeli waSmith Africa TV indaba enkulu kangaka ukuthi awuyena nje umculi wesifazane awuyena umama ovukele ingoma kodwa umholi uyintovukazi umholi ikakhulukazi lesikhathi abaculi besifazane bamaskandi. Siyabonga kakhulu mawami umjozi le event ibikade ngaxhasiwe so even onesikhathi promotion kade eyiphusha nge-social media siyiphusha thina siyiSmith Africa TV kodwa isimanga indlela egcwele ngayo ungathini mhlawumbe ukumbongela nanokuthi ke njengoba izokwenzeka ngonyaka ozayo sincanca uhulumeni ukuthi asifake isandla kule event. Siye sayinikela kakhulu ekutheni sikwazi ukuthi nathi siparticipate emcimbini ngoba umcimbi obuhla engubone unomehluko kweminye imicimbi eyenzeke kuye kwenzeke umcimbi wokuthiwa iMaskandi Festival kodwa namhlanje kuhlangene wonke ama-genres siyithandile leyo nto ngoba iyasilamula nathi thina abantu abaxabene masibona abanye indlela yokuyiphatha kwamanye ama-artists noma kwabanye abaculi ngikubona ukuthi sifunda likhulu ukubona ukuthi bayakwazi ukuhlangana bayakwazi ukwenza into ndawonye ngokunjalo nathi singafuni futhi ukuhlebeka kubona sikujabulele lokho ingakho ke sithe asibe khona nathi although ke kuzofanele phela asinike imali yokuthi size ngoba phela ukuza la vele kuyimali ngoba siza ngemoto kodwa siyacela ukuthi uhulumeni ngokuzayo siyayidinga imali ngoba sisebhizinisini kahle so ndla abantwana emakhaya siyadinga ukuthi uma ngabe ephinda umjosi eyenza abayifaki imali kuze sikwazi ukuthi sodla abantu abethu ngoba sisebenzi kumlungu sisebenza wona lo music siyacela uhulumeni ukuthi zonkana indawo abamxhase ube nenhliziyo enhle umcimbi ube muhle usikhululile enhlizweni zethu. No akhonke ngomami ngicela ukubuza mhlawumbe esesingasemapheseleni siyazi ukuthi ikhona i-album njengamanje eshisa izikhotha isezitolo ngeke uphinde ukhumbuze umbukeli waSmith Africa TV mhlawumbe ongenayo umkhumbuze isihloko nanokuthi mhlawumbe eyiphi enye ingoma angathi mayidlala angadluli kuyona noma mhlawumbe zonke from track 1 kuzobe ngadluleki kuzona ngicela ubacacisele kuloko. Ngine-album entsha ebizwa ngamavosho yintsha lo album ingoma zami eziphakathi angikwazi ukusho ukuthi ile ayizofika ame kuyona ngoba imessage ihlukahlukene omunye uzothanda le ekhuluma ngezingane lezi ezihlala emgwaqweni ngoba nayo iyayala omunye athande amavosho ngoba ayala omakoti nami futhi ngokunjalo ngithanda kakhulu amavosho ngoba ayala omakoti ukuthi abahloniphe omamezala bahloniphe emzini baguqe mangithi bashaya amavosho angisho ukuthi bashaya amavosho omdanso ngithi bashaya amavosho ngoba bayaguqa ne-tray bambekele umamezala
bawangedolo shuthi ingoma zami ziningi ezinye zikhuluma ngabalandeli bethu njengoba bebaningi kangaka nje mangabe bevotile basuke befuna swini indono abahambe nje abantu baye ezitolo bayofuna bafike bathi bafuna amavosho ingoma entsha kavumile ngoma hayi manje ithayile moto akabengene kumavosho manje ngiyayithanda ngamemazi udlale ngenkotha la wadlala ngolimi yabona ngiyabazi ukuthi bathanda kakhulu ithayile moto abanye abakabi nalo bangalithenga nalo kodwa nginentsha manje qeke mawami siyabonga kakhulu mhlambe angubuze lo muzo njenganomama esaziyo ukuthi uyibhenanyawo usuke South Coast ukhona la eMkhomazi njalo ngesikufihla ukuthi abaculeli bakithi amabhenanyawo athizeni not wonke sekuhamba kube khona lento engenile noma eyona lento ekade yinhle besazi amabhenanyawo abambisene ayinto eyona abumbene but sekuhamba kube khona ukuthi khona ukushayisana okuhambe kube khona mhlawumbe ungathini mhlawumbe lonto mayibuka inhle uyibuka inhle ngani mayibona imbi bheda uyibona imbi bheda ngani mina njengenzala abantu njengomama njengomuntu owumculi kaMaskandi ezokwakha ngingathi into engenhle ngoba thina njengamabhenanyawo asixabani kulungile lokhu ukuthi mhlambe ingoma iye yadlula ngekhona kumuntu noma mhlawumbe into isho estage njengamashinga yena amashingakazi kodwa hayi ukuthi sixabane sesingasezwani siyezazama ke nakwabanye engephe ngisho ukuthi ubani nobani ukuthi sizama ukuyilamula izinto ezikanjalo uthola ukuthi akwenzeki siyacela nje ukuthi sibe ngomabhajwa ayikhulule uma ngabe kuyithina esixabanile asifundise futhi ukuyilamula thina ngoba khona into engengisho mina ukuthi mangabe uxabene nomunye umculi mangase agule manje kuzokhonjwa wena ubungenza ngalutho uma ngabe ngase kuthiwe uyashona manje akekho vele umuntu ongeke azashone uzoya kanjani emgwabeni wakhe ngoba abalandeli bobekhomba wena kwawena uyogcina ususaba ukuthi uye kuyena ukwazi ukumsiza ngoba nawe uyasaba ngoba uyazixabene naye siyazilamula izimpi nje ezikubaculi bonke umhlaba wonke sithi akube khona ukuzwana mawami siyabonga kakhulu siwaSouth Africa TV ukuthi usinikezele lithuba lengqazi vele ukuthi sikhulume nawe wasihlonipha siyabonga kakhulu mhlawumbe sesiphetha umyalezo nomfishane ngizofuna ukuthi mhlawumbe ucheme uvela ubhekise nje sikakhulukazi kubantu besifazane abayintsha nje basazi ukuthi kulesikhathi sonyaka even umuntu ongaphuzi but uyakathi ngeke ngiphuze ngokhisimusi ngeke ngiphuze ngefestive usho ubungozi botshwala kakhulukazi kumuntu wesifazane usafisa ukuba nesasa elihle ubungozi nje botshwala okokuqala uzophuza ngoba uthi wena ifestive ugcine usungasalalanga ekhaya kanti umuntu wesifazane and utshwala buzokwenzisa izinto ezirongi empilweni yakho and kunovuvatha lwezifo oluchithekile manje ozongazi ukuthi uzolithola nini ngoba uzobungazi ukuthi ushelwe yipi insizwa waqoma yipi iwona mlayezo wami ngubeka kubantu besifazane abancane ukuthi njengoba sikhala mihla yonke le sikhala ngo 16 days of activism sikhala ngokuthi abantu besifazana bangahlwengulwa uzozazi kanjani ukuthi awudlwengulwanga namhlanje ube kadulele ehlapha esikhotheni kube futhi kade nalapho lale khona ukade ungazi ukuthi ulalaphi manje siyathi ke into engase ngisho mina ukuthi siyacela ukuthi abantu besifazane ke bathi ukunciphisa ophuzweni noma singeke sisho sithi abayeke ukuphuza phela kodwa abanciphise ophuzweni ngiphinde futhi ngidluleke ungathukutheli ukuthi sengiyahlula manje ngidlulele kubantu besilisa ukuthi abasihloniphe kule festive thina abantu besifazane njengoba ngeke ngasho eqaleni even la sikhona emculweni wethu abasihlonipha abantu besilisa siyabacela abantu besilisa baqale ngabantu besifazane uma ngabe kuhlelwa imicimbi ngoba sama single
parent siyabacela ukuthi basihloniphe singangeni estage sesikhala singene estage sekuhlunga inhliziyo sicela uwonke ukuthi awungalwi wodwa nathi bantu besifazane futhi asingaxabani namadoda noma engonile lutho asingahlukumezi amadoda thina abantu besifazane asingathi amadoda adlwengulile ebengahlwengulanga ngiyala wonke umuntu angiyali abantu besilisa bodwa noma abantu besifazane bodwa ngoba thina abantu besifazane siyabahlukumeza nathi abantu besilisa ilo myalezo engawubeka ukuthi asihloniphane sithobe bese ngithi nje happy Christmas kubona bonke. Mawami ugqibile ungethole mangathi khona into engisafuna ukuyibuza yona manje singavele siyona le interview sabonga kakhulu mawami sikufisela nathi ezowathi South Africa 7 ama holiday amahle amnandi engathi nawe impela nonke nje ithimba lonke ke manje lomsebenzi wenenwenzayo omuhle kangaka sengathi ke nani nikaziphatha kahle ukuze sinibone na next year. Siyabonga kakhulu mawami. Siyabonga.